Phinde sinibingelele egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Saqhubeka ke ifundweni zokuqala zamaKristu. Namhlanje ke sibuka kwihloko noma kwisifundo sesikhombisa, lesson number 7. Sibuka ke la ukudalwa komuntu. Kumqoka ukuthi uma sizokhuluma ngendaba yomuntu ngoba kulezi zifundo ezolandela sibuka kakhulu umuntu uqala kwakhe eqaleni. Izathu siye eqaleni ukubonisa inkinga yesono. Zothi mase sidlulileke lapho sibonisa ukuthi isolution yesono ngoba inkinga enkulu umuntu abhekane nayo isono ngoba simehlukanisa noNkulunkulu. Kuhle ukuthi sibuye eqaleni ukuze siqonde ukuthi umuntu masikhuluma ngomuntu sikhuluma ngani. So isihloko sanamhlanje ke sikhuluma ukuthi umuntu wadalwa uNkulunkulu, udalwa komuntu, ukuthi umuntu wavela kanjani. Kulezi insuku ke sinama theories ahlukahlukene eze nabantu esidumileke emhlabeni wonke. Uma ulanda nje umlando womhlaba ngaphambi kuba for an example in the 18th century, before then abantu even worldwide babe nenkolelo yokuthi ke umuntu wadalwa uNkulunkulu, uNkulunkulu wadala izwe nomhlaba. Kuthe kwashintsha ke emva kwalokho kwafika amadoda afana njengo Charles Darwin afundisa imfundiso ukuthi umuntu waqala engasiwo umuntu. For an example, waqala a single cell nje wase evolve through the process of evolution njengoba befundisa kuze kufike lesikhathi samanje ke esewumuntu. But leyo process ithatha isikhathi eside, udlule kuma stages ahlukahlukene, wafike futhi waze kwagcina abe njengesilwane esifana njengemfene, kwase kuthi ekugcineni kwaseba umuntu ebe ne capacity yokucabanga nokurizina. So ngale mfundiso ke also science abaningi lesikhathi especially from the 18th century until now imfundiso kabayithathile bayithele phezulu. Imfundiso ke ye-evolution njengoba sikhuluma njengamanje uma ukhuluma ngegama lithi science, science ukuze something to be scientific or verify fanele ube ne-evidence or proof. Yabona, proof can either be obtained directly or indirectly. Yabona, evolution until today, the process of evolution until today, there's not even a single proof yani yayo evolution, whether directly or indirectly. So ke beka lesi sithombe ngoba kulezi insuku zamanje kakhulukazi abantu abasha bethu basebhadini elikhulu kabi ngoba ku TV ku media, in fact nje uma ukhuluma nabantu abakuthiwa also science olwimi labo kuvela indaba ye-evolution. So uzokuza lokukhulunywa ukuthi it took years ukuze umhlaba uzubela, abanye baze bathi umhlaba is approximately X amount of billion of years. Yabona, uma uthatha iBhayibheli usebenzisa iBhayibheli ngokwalo uzotholisisa ukuthi umhlaba is plus or minus between 6,000 and 8,000 years of age if you count from now. Ngoma ubuka izikhathi zeBhayibheli uthatha from Genesis uzofika kwisikhathi samanje, iminyaka is roughly around 6,500 years umhlaba ama estimation now. So more compare ke thousands of years versus billions of years, uyabona ukuthi there's a huge gap and a huge misunderstanding noma ungafani kwemiqondo phakathi ukuthi umhlaba wadalwa uNkulunkulu nokuthi umhlaba wazenza. Evolution ke has no leg to stand. Into ebhlungu ke ngayo imfundiso embi ukuthi ingena kancane uma abantu ke bengayichithi igcine isivumeleka.
njoba ngisho ngithi evolution has no proof. Ngikhumbula kahle uma isingeniswa imfundiso evolution ku-matric kwi-curriculum ebiology, ngikhumbula kahle uma izongena kulonyaka oqala nesibili. In fact, most ama-textbook oqala ifundisa i-evolution mayizofundisa lo mfundiso ke kuthiwa no, lento is just a theory. Yabona, it's just a theory. Uzibuze ukuthi yingani theory yenziwe iqiniso. It has been made fact. So namhlanje ke evolution kuthathwa ngathi into eyiqiniso, kanti it's some hypothesis enziwe umuntu with no real tangible facts. Yabona, so ke i-creation model esifunda ngayo la eBhayibhelini, it fits it's scientific, it makes sense. One example yalokho ukuthi there's no substance eyakhiwe, or let me use the word a system. For an example, let me take a car. A car khona umuntu oyenziwe, imoto khona umuntu oyenzile. Angeke namhlanje ngathi umuntu akaphilile ongavela athi imoto ivele yazenzakalela. It will really sound ridiculous. Yabona? Umuntu okhuluma kanje sothi akaphilile. Because we know ukuthi imoto, every brand yemoto inomakhi wayo, a maker. So any system like a car, a human body, a human an animal body, any part that is a system, that has a complex system which involves different parts that are combined. It demands a maker, it demands a designer. So masisibuyela ke kwindaba yomhlaba, the whole world, the planet itself is a system. We have different kinds of weather pattern. Kune summer, kune winter, kune spring. All these things are controlled. Nama laws are natural laws that govern the whole world. Okusho ukuthi ke the whole world in itself is a system. So therefore umhlaba demands a maker. It cannot be ukuthi umhlaba uzenzakalele. Laba nemfundiso ke evolution njengoba umuntu omusha ebandleni, kakhulukazi osesemusha nawo kumnyaka, le mfundiso ayithola. Umuntu ke namhlanje akusathiwa manje udalwe uNkulunkulu. Before the 1800s or the 18th century, AD, kwakwazeka ukuthi there was a maker, which is God. Mawuya kwizizwe nezizwe noma sasikuthi nabantu bezizwe singahlangene noNkulunkulu, uNkulunkulu ehamba noIsrayeli, izizwe nezizwe, even nesizwe sinsundu sibesazi ukuthi kunomdali, there's a creator, ukhona wakha izulu nomhlaba. So ke nomuntu wakhiwe uNkulunkulu, uvela kuNkulunkulu. Sizofunda ke la kuGenesis chapter 1 verse 26 verse 28. La sifunda khona ke usuku lesithupha kuNkulunkulu akha khona umuntu, ngoba sihlose kumuntu, siya kumuntu, sifunda ngomuntu. So ke umuntu ke wadala uNkulunkulu, akazivelelanga, akaqalanga waba isilwane, akaqalanga waba ifishi, noma ngayisiphi isona ongasicabanga, udalwe ewumuntu. Sizobuka ukuthi umuntu ke uhluke kangakanani. There's enough evidence to dispute noma ukuphikisa imfundiso yani evolution, ngoba uma ufunda ngomuntu la uzobona ukuthi uyisilwane esikhethekile kakhulu. Uzokubona nesempilweni asikho isilwane, there's no created or there's no animal in the world efana nomuntu. Ukwayibona inja wena yakha, ukwayibona inja icabanga, ukwayibona inja izakhela indlu yayo. Inja ihamba ngama-natural laws ayo, makufuneka idle, makufuneka ukuthi kunobani, it doesn't think. Umuntu kuphela okwazi ukucabanga, to reason. So funda ke la ukuthi umuntu wakhiwa kanjani. We get an understanding ukuthi njengoba umuntu enje, what's the reason? Why umuntu has the capacity to think, to reason, has the capacity to say no or yes,
has a capacity not to follow the law. Umuntu kuphela owazi umthetho, ebewazi umthetho futhi usho kanje bese umuntu engawenzi. Umuntu kuphela isilwane sikwazi ukwenza lokho. Uma umzimba wesilwane uthi manje fanele kudle, angeke ukuthi umzimba ngeke ithi isilwane sithi angeke ngidle namhlanje, ngiyafasta. Umuntu kuphela who can reason, who can decide ukuthi no or yes. Yabona? Umuntu uzoyenza into embi, wrong, knowing very well ama consequences ayo. Isilwane asikwenzi lokho. Ake sifundeke la uverse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngumfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo zomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wadala umuntu ngumfanekiso wakhe, wamdala umfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Sesiyabuka ukuthi umuntu wadalwa kanjani. So ngosuku lesithathu kuvela lesithupha uNkulunkulu mayedala umuntu kuvela izwi lithi masidale. Yabona kuvela igama eliplural. Izathu salokho ukuthi ebuNkulunkulwini mawufunda uverse 1 kuthiwa uNkulunkulu umoya wakhe wawuzungeza. Ngezwi likaNkulunkulu kwavela uNkulunkulu wathi. Yabona? So ebuNkulunkulwini ke kuneziqe ezintathu, kunendodana elithi izwi. Mawufunda uJohn chapter 1 verse 1 lithi ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayesekuqaleni, ulizwi wayekuNkulunkulu enguNkulunkulu. Uverse 14 wakhona uthi ulizwi wehlo wambatha inyama wafana nathi. Kukhulunywa ngoJesu Kristu. So kuthiwe futhi uNkulunkulu wadala ngayo futhi nezwi. Mawufunda incwadi yabaseHebheru chapter 1 verse 2 and 3. uKristu Jesu lo uyena umhlaba uma kuvela ilizwi ukuthi makube khona utshani, makube khona kwakuKristu, bese kuba khona umoya ongcwele, bese kuba khona uBaba uNkulunkulu. So lezi ziqe ezintathu zenza uNkulunkulu. So lithi la izwi ke masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Yabo? iBhayibheli liyaveza ngokusobala ukuthi uNkulunkulu uyini, umoya. Akekho umuntu owabona ubani uNkulunkulu. Okusho ukuthi malithi izwi uNkulunkulu masenze umuntu ngomfanekiso wethu akukhulunywa ngephysical appearance. Kukhuluma ngomuntu ongaphakathi uzofana noNkulunkulu. uNkulunkulu can reason, can think. uNkulunkulu can be, his mind can change. No muntu can do that. uNkulunkulu uyadesign, uyakha uNkulunkulu. Builds. Njengoba umhlaba ukhona wakhiwa uNkulunkulu. Even a human being. Bheka into ekhona. Namhlanje ngivela kuphi? La ku screen sakhiwe ubani umuntu. I-internet yakhiwe umuntu. Isiphi isilwane esokwasibona sakha indlu wena? Wena okhoyela ukuthi kunento ekuthiwa evolution. Ayikho into enjalo. Lo mqondo evolution umqondo wamanje, into yamanje. Ezinye zeyimfundiso ezakhiwe amaphikankana abantu abangamfuni uNkulunkulu. Phela uNkulunkulu uyakutshela amawona. Khona abantu abangamfuni uNkulunkulu, njengoba bengamfuni uNkulunkulu abathe iqiniso, bahamba ke bayomthuka uNkulunkulu. Bamthuka ngani uNkulunkulu? Udumo lolo bekufanele ukuthi alithole ukuthi wakhile. Bese lo dumo banganikeza uNkulunkulu, balinikeze le science yabo. Engasiyi science. Wena obukayo ungacabanga ukuthi lokhulumayo umuntu ozonda iscience. Cha. Iscience yangempela ikhuluma ngeevidence. Ikhuluma you must back what you are saying with evidence. Hayi ukuthi angifundilanga iscience. Ngize ngahamba ngaye university ngafunda ngagogoda ezifundweni zani ze-engineering, chemical engineering. So iscience ngiyayazi. So akusho ukuthi ngilisana nani nomkhakha wescience. Ngilisana nezifundiso ezisetshenziswayo kuthiwa yini science ingasiyi science. Kahle hle i-evolution must fall under i-philosophy. Abantu abacreate ama-theories, philosophies. Fana ngabe indaba ye-evolution ayihlalanga kuyini na
kwi science discipline fanele ngabe ihlale ngalo kwi philosophy ngoba there's not even a single shred of evidence for evolution. So ke sibuka lana ukuthi umuntu ke udalwe uNkulunkulu ngomfanekiso kabani kaNkulunkulu. Kuyasitshela kumfanekiso lo hayi physical appearance, indlela esisebenza ngayo njengoNkulunkulu esebenza. Yabona? Siyabuka ke la ukuthi umuntu uzobusa umhlaba, uzobusa inkomo konke okunwabezelayo. Awuboni namhlanje the man umuntu namhlanje has conquered the world. Akucabanga indawo la obungaka ucabanga ukuthi ngakhiwa umuzi, ngakhiwa indawo. Kunama desert. Abantu bakhila izindlu kuphi kuma desert. Buka kucabanga ukuthi umuntu angaya deep so deep emanzini angene akhinde efana njenge submarine. Yakhiwa umuntu. Uyachoose umuntu ayele phansi emanzini. It shows ukuthi umuntu uyabusa, is dominating so many animals. Yipho umuntu isilwane umuntu angakwazi ukusibamba kulezi insuku. Even nebhubesi umuntu uyakwazi ukuthi alinjani alicontrol umuntu. Ungaphezulu kwani kwesilwane umuntu. Ngoba what's the reason? Wakhiwe umfanekiso kabani kaNkulunkulu. Yabona namhlanje umuntu njengoba ehlukile kunesilwane. Ingenxa ukuthi unomoya kaNkulunkulu uhlukile kunesilwane. So ingakho uNkulunkulu ekhathazeka ngomuntu. Ingakho uNkulunkulu ekhathazeka ngomuntu ngoba umfanekiso wakhe. uKristu ezeze emhlabeni ukhathazeke ngomuntu, akezelanga yini ufisha, akezelanga yini inhlanzi, akezelanga yini ibhubesi nani notshane busemhlabeni. Uzele umuntu, uzele umphefumulo la amnikeza wona umuntu. Ngoba uprecious, ufana njengoNkulunkulu. Uchapter 2 wakhona uthi la umuntu mayesebumba umuntu oqala okuAdam, sizobona ukuthi uNkulunkulu wambumba kanjani. Uthi verse 7, uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumulela amakhayini akhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. So uNkulunkulu wahlanganisa umoya wakhe, wahlanganisa yini umhlabathi, wenza umzimba wakhe. So wama ehlanganisa lokhu kuthiwa kwavela yini umoya womuntu, a living soul, a man became a living being. So ingakho umuntu ehlukile nesilwane, ehlukile kunenja, is because umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. So wakhiwe umuntu kuba sihambe kuphi, siphile sikhona kuye. Zenzelwe 17 asifunde khona uverse 26 ukuya kuverse 29. So umuntu ke udalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Guess what? uNkulunkulu njani? Ungcwele. So uma sekho ngumfanekiso kaNkulunkulu fanele sihambe njengalokho yena esakhile. Inhloso ukuthi sihambe enyathelweni zakhe, simfuze. Uthi uNkulunkulu mayebuka umuntu, ubuka isidala sakhe esiprecious, esifana njengaye, esikwazi ukucabanga, esikwazi ukuhlela. So a human being is a very special creature. So uma uKristu ezile ezosindisa mina nawe, ingenxa ukuthi usithandile, sikhethekile. Yabona? Esifunde la ncwadi yezenzo chapter 17, sizofunda khona la uverse 26 ukuya kuverse 29. Wazenza izizwe zonke ngegazi linye kuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo ukuze zifune uNkulunkulu, ingabe zingamuzwa zimfumane, ingani kakude kulona lo kithi, ukuba siphila sihamba sikhona kuye, njengalokhu izimbongi ezithile zakini zishilo zathi, ukuba futhi siyinzalo yakhe. Izizo zonke ziyavuma ukuthi kunomdali, bezulu bathi kunomvenqane. Umuntu owaqala izinto zonke uNkulunkulu ke lo. Njengoba thina bezisenzela ithuba ukuba sibuyisane naye uKristu Jesu, sijabulile ngoba sesibuyisana nobani? Nomdali wethu. Kuthiwa lana ke wazenza izizo zonke ngegazi linye. Igazi likaBani lelo? Iligazi likaAdam. Sonke sivela kuAdam.
So wazenza zonke lezi zinto uNkulunkulu wayidala, wasedala umhlaba, wasebeka izikhathi zawo, summer, winter, yabona zonke lezi zinto ukuphatha umhlaba ukuze umhlaba usebenze, ulethe konke okudingakalayo ukuze umuntu aphile. Yabona? So ke uthi ke la umbhali ke uLuka mayeloba indaba la ukushumayela kabani kaPaul eAthens la abantu wafika la uPaul ethola abantu bethi bakhonza uNkulunkulu abangamazi. Useyabachazela ngalo uNkulunkulu. uNkulunkulu esikhuluma ngaye yilo wadala izulu nomhlaba. Sikhuluma nje ngoNkulunkulu nje kaIsrayeli nje owenzeke manje. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Fanele kujabule nami ngijabule ukuthi sikhonza uNkulunkulu wadala mina. Akucabanga uKristu Jesu wazela mina, wadala mina, waphinde wazela mina futhi engisoni. Futhi ungithanda kabi. Yabona? So ke ngokuba siphila sihamba kuye. Umuntu wakhelwe lokho ukuba phile kubani kuNkulunkulu amfuze. Sibe njengalokho enjalo yena sikulelizwe. 1 John chapter 4 verse 16. uJohn uqala chapter 4 verse 16. Noma sikulo mhlaba uNkulunkulu wasidayela ukuba sihambe sifana njengaye ebungcweleni. Umuntu akadayelwanga ukwenza ububi. Mhla umuntu emakho uNkulunkulu mawufunda konke lapho kuGenesis chapter 1 lokho kuvela igama ukuthi kuhle nomuntu mayakhiwa kuhle la kube khona kubi khona noma uNkulunkulu angathokozanga khona ukuthi kunesono ingeni ukuthi akubukeki. Ma uNkulunkulu ebona le ndoda iyodwa hayi wathi akukuhle ukuthi indoda ibe yodwa, wayakhela ubani umfazi, umuntu esifazana oqala kwaba uEva. Thina sonke sikhona siyinzalo yakhe uEva. So ke umuntu wadala ukuba phile ebungcweleni afane njengoNkulunkulu. Yabona? So lana ke uJohn uqala chapter 4 verse 16 to 17 uthi ke thina siyalwazi sikholwa yilo loluthando uNkulunkulu analo kithina. uNkulunkulu uluthando nohlala othandweni uhlala kuNkulunkulu noNkulunkulu uhlala kuye. Ngalokho uthando luphelisiwe kithi ukuze sibe nesibini ngosuku lokwahlulelwa ngokuba njengalokho enjalo yena sinjalo nathi kulelizwe. Sinothando sinobungcwele njoba sifuze yena. So sizoba nesibindi ke ngosuku lokwahlulela ngenxa yani ngoba sifana njengaye, sifuze yena, sihamba uthandweni. Sembethe umuntu odalwe ngokukaNkulunkulu. So inyama le inomoya kabani kaNkulunkulu, soul. Sishumayela ivangeli ngoba sikhathazeke ngesikhumba noma somuntu noma sikhathazeke ngenationality yakhe. Into eyodwa ndisenza sishumayela ivangeli njengoba nawe umKristu. Ingenxa yomphefumulo kuwe. uNkulunkulu ukhathazeke ngani ngomphefumulo kuwe? Abantu namhlanje bakhathazeke ngomzimba yabo. Efanele ngingakhuluphali. Yebo kuhle ukuthi umzimba wakho unakekele, kodwa kumele ngunakekele kakhulu umphefumulo lo ngaphakathi. Ingakho kufanele uthobele uKristu ngoba kuKristu Jesu la uzosindiswa khona umuntu lo ngaphakathi ukuthi ekugcineni makubhubha umhlaba, ngoba lo mzimba enginawo nawo usala la emhlabeni. So akukuhle ukuthi uspend isikhathi sakho sonke ukhathazeke ngomzimba kodwa ungakhathazeki ngomoya, ngoba umoya yiwo lo okufanele ukuthi ukhathazeke ngawo ngoba ekugcineni uNkulunkulu uzowulahla esogwini lo moya wakho. So uma uthobela uKristu uzowusindisa, uzele ukusindisa umphefumulo. Lesifunde la abase Efesu chapter 4 verse 23 sifunda khona Ephesians chapter 4 verse 23 kuya ku 24. Simbethe umuntu odale ngukaNkulunkulu. Yabo. So la abantu abakhuluma ngeevolution, iningi labo banandaba nomphefumulo. They don't care about the inner man. That's why they care about the physical part. Imfundiso yethu sigcwele okuthiwa iscience. Ema-university nazo zonke le abasenendaba nomphefumulo. Hey uKristu akakhuluma amanye amazwi elingwa uSathane lapho encwadi kaMathewu 4.
Yabo lawo mazi lawo abaleka kakhulu. Sinabantu namhlanje abangacontroleki, sinabantu namhlanje abarepa abantu, sinabantu namhlanje abasebezilwane. Inkinga ikuphi na? Ukuthi umuntu wangaphakathi akalungisisiwe. Uthi uJesu lapho uma usathane emlinga athi hayi nalitshe nalidwala liphendule phela uNtwana kaNkulunkulu liphendule libe yini? Libe isinkwa. uKristu ukhuluma amazwi abalekile okufanele siwathathe nathi abonisa ukuthi umuntu wangaphakathi umqoka. Uthi akanti awazi na ukuthi umuntu angeke aphile ngesinkwa na? Kodwa ngamazi wonke aphumuleni kabani? kaJehova. So ukudla komuntu wangaphakathi amazwi kaNkulunkulu. So uma ususa izwi kaNkulunkulu kubantu ubenzilwane. They live on the animalist extinct, the senses. Sinabantu manje mayibona umuntu wesifazane kufanele alale naye manje, amrape manje. Yabona? Ulimele umuntu kuphe engqondweni, umuntu wangaphakathi ulimele. So uKristu uzele ukuzolapha umuntu wangaphakathi. Njengoba sifunda ke la ngendaba yomuntu ukuthi umuntu wangaphakathi uyena obaluleke kakhulu, yilo ofuza uNkulunkulu phela. Osifuzanga uNkulunkulu into with our physical body. Simfuze ngengaphakathi lethu. Uthi ke lana ke Ephesians 4 sengifika kuyo la abase-Efesu chapter 4 uverse 23 to 24 ithi ke nembathe umuntu omusha owadalwa ngukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso, ngakho lahlani amanga nikhulume iqiniso yilo nalo nomakhane wakhe, lokhu singamalunga omunye komunye. So lo muntu wangaphakathi ushintshiwe, wenziwe kabusha, udale kabusha, has been renewed. Lo muntu wangaphakathi phela uye lo uNkulunkulu amnikeza hla edala umuntu. So ngenxa yesono lo muntu ulimele, uphile esonweni. So usenziwe umuntu omusha ngoKristu Jesu. Mawufuna incwadi yokuqala kaPetro chapter 3 verse 18 to 20 uthi uverse 20 lapho uthi ngalamanzi esibhabhatiswa ngawo sicela unembeza umusha kuNkulunkulu. So the mind, the soul is renewed kuKristu Jesu. So into ebalekile ngaphakathi umphefumulo. Siyabona ukuthi umuntu oqala noma umuntu uma edala wanikeza umphefumulo. That's why you are very special. Awusisi silwane. Khona abantu abathanda inja kuthanda umuntu. Kunabantu abathanda izilwane kuthanda umuntu. Umuntu akhipha amamiliyoni awusiza isilwane le ashiye umuntu la ikhoneni ulambile. Into ebalekile phakathi komuntu nesilwane umuntu. Akusho ukuthi ilwane singayinakekeli, kodwa ama priorities mele abe right. Yabona? Njengomuntu losikhuluma ngomuntu, i-priority yakho kumele ungafocus too much kini kumzimba, focusa kwisoul ngoba yiyo ezophila ingunaphakade. Ukhetha kwakho ukuthi umphefumulo wakho uzophilaphi. Ungaphila ingunaphakade ezulwini noma uphila ingunaphakade esogweni, udependa kuwe. Kodwa le nyama yakho ukhathazeka ngayo iyasala la. Ngoba mawufa inyama isala la. Ayiye ezulwini. So ingakho ke kufanele umuntu wethu angaphakathi simnakekele. Uthi ke la futhi umbhali u2 Peter 1 verse 4 ukuze sihlanganyele isimo sobuNkulunkulu sibalekele ukubhubha usezweni ngezinkanuko. So umuntu wethu angaphakathi sifanele sibe nenhlanganyelo, sihlanganyele noNkulunkulu. Inhloso yini? Sibalekele ukubhubha kwelizwe ngesono. Isifunda la besikhuluma la ngo2 Peter 1 verse 4. uKristu wasinika umqondo ukuba simazi uNkulunkulu, the mind of God. Yabo? Sinikezwe ngani? Ngezwi. Yabona? Ukuze sikwazi ukuthi umqondo wethu ishintshe ifane nekabani? NekaKristu Jesu. Ihlolisise umqondo wethu, guqula umqondo wethu sifane njengoKristu, ngoba arofu ingqondo, ingqondo ilungisekile, konke okwenziwa umzimba ku right. Yabona? Mawufuna ukulungisa umuntu awulungisi the outer part, ulungisa ini? Ingqondo. So ivangeli likaKristu lungisa ingqondo ukuze umuntu enjani? Aphile. Uphile isibili. Ingakho uPaul emakhuluma noTimotheo u2 Timotheo 3 uverse 17 uthi lelize eliphefumulwe uNkulunkulu lengalokufundisa ukusola ukuze umuntu kaNkulunkulu verse 17 aphelele. So ngeke upheleleke ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu okumqondo kaNkulunkulu esifunda ngawo la. First John chapter 5
sifunda khona uverse 20 la ithi ke la kepha sazi ukuthi indodana kaNkulunkulu isifikile yasinika ingqondo ukuze simazi oweqiniso sikuye oweqiniso kuyindodana yakhe uJesu Kristu yena uNkulunkulu oqinisileyo nokuphila okuphakade. So njengomntana kaNkulunkulu usukhethe kanjalo yazi ukuthi sesinayo ingqondo kaKristu. Inhloso yini? Ukuze siphile kuye ubani uJesu Kristu. Sihambe eqinisweni, siphile ingunaphakade. Phela ngofuna uJohn 3:16 ulithi laphiza uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilo nalo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuyingunaphakade. The catch is lapho ukuthi lo nalo omlalelayo, omthobelayo, ovumayo. So le nsindiso inikezwe bonke abantu ukuze ngisindiswe ke mina fanele ngithobele. Mangayithobelanga hayi ngigejile le nsindiso. Wenze kahle wena umuntu omusha ongena ebandleni, wenze kahle wena othe wakhetha ukuba umKristu njengoba silezi zifundo zokuqala zoKristu ukuthi wena ukhetha uKristu ngoba usindisa impilo, usunobudlelwano noNkulunkulu. That fellowship uNkulunkulu ayinayo emqondo mayethi masidala umuntu usunayo asifuze. Mawufuna incwadi kaMshumayeli 12 uverse 13 ikhuluma lokho ukuthi ekupheni kwendaba mase kuphela izinto zonke umuntu masebhekane nokufa ekugcineni masehlulelwa fanazi ingakho kufanele silungise impilo zethu noma singabantu abasha young people ngoba uNkulunkulu uzokusihlala usahlulela ekugcineni. Uthi lapho uverse 13 uNkulunkulu uyalile uthandile ukuthi abantu baphile ngentando yakhe. Ekugcineni kwendaba umuntu wamdala uNkulunkulu ukuba baphile ngentando yakhe. Inhloso ine usifana noNkulunkulu. Yabona mase uKristu Jesu ke usufana noNkulunkulu. Usuhamba noNkulunkulu. Lokho uNkulunkulu ayikuhlelile sekuyenzeka kuwena. Mangakwenzeki kuwena namhlanje, thobela ivangeli, thobela ukuthi uKristu wakufela. Kwamukele lokho. Mawusukholiwe ivangeli ukuthi uKristu wakufela esiphambaneni wambele ngosuku lesithathu wavuka abafile efela wena nami. Mawukholwa lokho, ngena emanzini amaningi. LiBhayibheli ubhabhadiswe emanzini amaningi. Emva kwalokho ke ususindisiwe, iNkosi izokunikeza kuphi ebandleni layo. Namhlanje bekuthi siqonde ukuthi mina nawe sivelaphi? Sivela kuNkulunkulu. Umuntu uma edalwa wayedalwa ukuba akufuze uNkulunkulu. Wamdala kanjani uNkulunkulu? Umuntu wathatha bafunda uGenesis 2:7 wathabatha ini umhlabathi, wathatha umhlabathi wawubumba waba umzimba, wathatha ini umoya wakhe ophefumula kwase kuvela umuntu, a living soul, living being. Awusiso ke iproduct ye-evolution wena. Ungavumeli ukukholwa lezo zinto amanga. Awusiyi product ye-evolution. Uyi-product yokudalwa kwabani? KukaNkulunkulu. So funa kuNkulunkulu, buyisela udumo kuNkulunkulu, mbonge ngakho konke onakho. Nomoya uyaphefumula, uyakwazi ukuthi uye la uyakhona, inyawo zakho ziyasebenza, izandla zakho ziyasebenza, mhlawumbe amehlo akho ayasebenza. Mbonge kuNkulunkulu ngalokho ngoba uphile umusa kaNkulunkulu. Inkosi inibusise kulolu suku, siphinde sihlangane futhi sifunde izwi leNkosi. Inibusise, amen.